because akufuneki uphile njengesilwane uhudulwe imizwa. uNkulunkulu iyilwane wayicontrola ngama-season, umuntu wamnikeza ingqondo. Iyilwane zinama-season, inja inenyanga yayo, makudlule unyanga inja iyathoba ilala ekhaya, makufika leyo nyanga iyaphuma. Umuntu akangamenza acontrol ama-season, wamnika ingqondo ngoba umuntu uyazi ukuthi akafaneli sekufanele, akusona isikhathi sekuyisa isikhathi. Manje msuhudulwa imizwa ngathi uyinja. Ngeke ukholwe ngoba ungasenamizwa. Ngeke ukholwe ngoba sekuvaleka wonke ama-appetite emzimbeni wakho. Afakwa uJesu ama-appetite ngoba ekwethemba ukuthi unengqondo. That's why leyo ngqondo kufuna itransformwe ukuze leyo ngqondo izokulida, ibe ingqondo ebuza imibuzo, ebuza ama-question. Ungabheki manje, ubheke kusasa. Mayithi umfana siyolala, ungabuki ukulala, ubuke emva kokulala ukuthi mase silalile ke kuzokwenzakalani. That's why man nendlela ozokhonza ngayo, nendlela ozoyiphatha ngayo. Ngisho enkonzweni, momfana, musuba umadlisa enkonzweni ngoba lokhu kuba umadlisa ukuzama ukuheha amantombazane ngempilo yakhe senko. Awuzelanga intombi la, uzela uNkulunkulu necebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Manje musufuna uku-attract abafana, u-attract amantombazane ngoba nalento okuyitshela ukuthi uyi-target iyona ezokuwisa. That's why abanye bagcina bezonda amantombazane. Meke yanqaba yangafuna ukushada naye, ayizonda azatshela abazalwane uphakeme lo sisi akakhishwe na worship team ngoba uphakeme akamlalela. No, akaphakeme, uyakholwa, uyamthanda uJesu, nokuya ezulwini uyakufuna, into angayifuna ukuya kini. Oh hallelujah. No, akusuthi ngoba unqaba ukuhlala nawe kuba ngathi unqaba izulu. Asingajezisana endlini kaNkulunkulu, asingaphoqani sifakane entandweni yenu. Abanye baze baorganize nabaprofeti baqamba bafaka into zimoya befaka bethi kusho uNkulunkulu. No, okutshela anitshela bo brother, ma uye kusisi ucela ukuthi ashade nawe, msumthusa ngeprofeti onizambulo. Noma ngabe umbulela, uNkulunkulu bembulela wena. Ubenika wena iassurance ukuthi ungangabazi. Musuthi ke mose lo sisi uthe uNkulunkulu ngishade. No, that's very wrong. That is very wrong. uNkulunkulu uthi wena wowami sokuqhamuka nofakazi abazofakaza abaprofeti bamanga bahambe prophet imizi yabantu. Umprofeti uprofeti message from God, not imizi yabantu. Aniphume endabeni zabantu. Yeah.